Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu sesidwetsheliwe vele uyabona nje ukuthi akusiyona itriangle noma umdwebo esujwayele. Ubizwa ke ngama irregular pentagons. Uma ukuthi umdwebe wethu ukanjena. Uyabona ukuthi ngaphandle siphiwe o A B C D E yeah. Kumele E ingakho sengibhalele lapha phezulu ukuthi ukuhlanganiswa kwa A B C D E kusipha bani? Kusipha bani? Asazi ke kodwa manje okwenze kube likhuni kakhulu ngoba phela akukho okunye abasinike kona. Sivesane saphiwa nje umdwebo wethu wani we irregular pentagon. Sanikwani o A B C D E. Sangaphiwa kodwa ukuthi ubani obani degree ubani oyibani degree kodwa bayafuna ukuthi ubanike ukuthi lo mdwebo usuhlangene wonke ubani ama degrees akhona. Awusathi ngiqhubekele ngoba phela siphiwe okungaphandle ngifake lokungaphakathi J ngithi ngapha uJ wethu ngizama ukufaka ama okungaphakathi esosebenza ngako. Asibone ke manje ukuthi sizoqala siyimise kanjani indaba yethu. Siyazi ukuthi singathi lapha ngenxa A singathi ke 180 minus G size ku B sithi 180 minus H. Ngifuna umbala ohlukile angithemba izongiphelele. Ngithi ngapha kuzoba 180 minus I. Isikhaleni sika D ngizothi 180 minus J. Engabe sengiqedile? Yeah, isikhaleni sika E. U-E ngizopha ba 180 minus F. Senginakho konke ke lokhu ke bangako 180 enginabo. 1 2 ba 5. Manje bawuthi 5 times 180 kupha ba. Ngokukhulu ukusheshsha nje nokubala okusheshshayo engqondweni yazi uthi 900. Base ngithi minus uthi ngisivulela isikhala ngithi G wami H awuthi ngenze umbala wakhona ngithi H mase ngithi H ngithi plus uba umunye ngithi I ngithi J hlaza ngithi plus F. Uba sengiyavala sengiyazi ukuthi manje ke ngino 180 aba u5 base kuzomela ngisuse phela u JHIJ nase u GHIJF. Ngiyazi ke u5 times 180 nje bangade ngishilo ngipha u500 base labo GHIJF bameleni bamele okungaphakathi isisindo esingaphakathi ingakho ngibagoqile ndawonye ngabhala ngaphandle ngathini ngathi sum of interior interior yini okungaphakathi okusho ukuthi ke sengizozama ukuthola inani lokungaphakathi ngithi minus no 900 wethu sutholile. Engikwenzayo manje athi ngisebenzise umbala omhlophe. Engikwenzayo manje ukuthi ngizama ukuthatha lokhu kungaphakathi nomdwebo lo ngaphakathi ngizama ukwenza ama triangle uma ngiwathola. Mangaki ngiyawathola? 2 3 ngiyawathola ama triangle amathathu. Ngemigqa yami engahlangani eparallel kahle engathintana langa base ngathola ama triangle amathathu. Khumbula ukuthi siyazi ukuthi triangle vele imiswa ubani imiswa 180 degrees. Sizobona ke manje ukuthi uma sesikwazile ukuthi sikhiphe ama triangle amathathu la ngaphakathi silithatha silibheke phi ke manje. Singavula la i-angle ya E ehlanganisana nobani no F. Ngibhale ngapha u-F wethu ngabe D no J uzohlangana. Sengiyahlukanisa phela manje uyabona ukuthi sekuyanda nama angles sengino K no L. Sengathi ke F wami ke ungiphe u K plus L.
ungikhipha k plus l. Uma sengisusa ngithathaphi uyabona ukuthi nalapha ka J no D kuba khona abavulekayo, kuvuleka ama-angle amasha, ngifake amagama amasha ngithi M no N, ngithi ke u-J equal M no N. Naku la ka H khona ukuvulekayo kodwa ukuthathu khona uyabona ngoba kanti kunqamla kathathu. U-H wami ke sengizothi unjani? U-equal to O, P no Q. H wami ke loyo. Ngibhale ngapha H wami equal O plus P plus Q. Ukupha okunye ngingazama nje ukuthi ngithi ukweqisa noma ngiqaqa njengoba ngiqaqile u-F wethu waba u-KL, ngawuqaqa u-J wethu waba u-MN, ngawuqaqa u-H wethu waba u-OPQ. Empeleni sifuna ukwazi ukuthi isisindo sangaphakathi singakanani ukuze phela sisebenze ngani ngenamba njengoba sino 900 vele osimele. Siwehlise ngapho 900 wethu 900 minus sisebenza vele naloku okunganjani okungaphakathi. H wami sesiyazi ukuthi unjani ungu OPQ, O plus P plus Q. I awamguquliwe hayi njengoba unjalo plus I J uguquliwe, u-J uguquliwe, u-J uguquliwe. Ngase J ungu M ungu N, kuphi kunye F wethu uguquliwe, F wethu uguquliwe, sino K plus L, K plus L. Sesikufake konke lokho ngaphakathi nangendlela kade sekuguqulwe ngayo. Kunjalo sikuvalele kahle. Sinamagama amaningi ke manje la ngaphakathi athi 900 minus G plus O plus P plus Q plus I plus M plus N plus K plus L. Asithukusekela le ndawo ke phela le triangle lethu yokuqala. Sisekele ngifake noma umbala eminye ehlukile. Engenelana nobani? No J, no G, no O, no K. 180 bethu labo ngoba ngiyazi ukuthi i-angle i-triangle iyodwa injani i-180 degrees. Naku enye sisekele na i-triangle lethu esibili. Nanke ingu P no L ino M. Kusipha baloko, kusipha 180 degrees. Na i-triangle lethu esithathu sithi ukuyisekela nayo ngaze ngiphelelwe imbala. Uba N I akusekho kunye 180 degrees. Lokho 180 degrees abathathu basipha ba kulula lokho. 180 degrees abathathu basipha bani? 180 degrees 180 degrees times 3 usipha abathathu basipha ba. Ngakho basithi 900 minus 540 sino 360 degrees. Okusho ukuthi isibalo sethu u 360 degrees. Sayivala.